Bishop Bulsika Khulu ke Mongameli noma Mongameli. Chapter 18 verse number 20 verse number 25 egameni lika Jesu. Ngicela umfundele ukuthi umfundele nje. Verse number 25. Verse number 25. Amen. Hallelujah. Jehova wakuna kuMose wathi futhi kuyakukhuluma kumaLevi uthi kuwo xa nithabatha kwabakwa-Israyeli okweshumi enginike khona kuvela kubo kube yifa lenu. Awuphinde futhi uyakhuluma kumaLevi uthi kuwo xa nithabatha kwabakwa-Israyeli okweshumi enginike khona kuvela kubo kube yifa lenu. Alright. Niyanikela ngomnikelo okuphakanyiswa kuJehova okweshumi nokweshumi. Okay, verse 26. Verse 26. Futhi uyakhuluma kumaLevi uthi kuwo nxa nithabatha kwabakwa-Israyeli okweshumi enginike khona kuvela kubo kube yifa lenu, niyanikela ngomnikelo okuphakanyiswa kuJehova okweshumi kokweshumi. Yes, verse 27. Umnikelo wenu okuphakanyiswa uyakubalelwa nina njengaloko bekungamabele esibuya nanjengokugcwala kwesikhamo sewayini. Ilo ngosizi lakho namhlanje okhuluma ngalo sifundisa ngalo phakathi kwethu. Qhubeka ngokulungela lusukela kopheleleyo kuze lonke udunyiswe. Thank you, Jesus. In Jesus' mighty name, amen. Amen. Ngifuna sikhulume ngento efihlakeleyo and engathethwayo emabandleni. Hallelujah. uNkulunkulu ungcobile ukuze ngikhulume namhlanje. Kukhona umnikelo okuthiwa kweshumi. Umuntu akhupha from kwisalary yakhe. Hallelujah. Lo mnikelo kweshumi awunamfundisi, awunamvangeli. Wonke umuntu uyakhupha umnikelo okuthiwa ama-tithes. Hallelujah. Uma umuntu uyaphangela ukhupha the 10% from kwisalary yakhe. Hallelujah. Ayibona inkosi. Hallelujah. Uma ubaba akaphangeli uphangela umama, i-10% uyayikhupha umama from kwisalary yakhe. And the 10% ayiyi kulabo umfundisi kuze ayidle, ngoba awazi udla umzimba wakho. Ngeke uthi umlevi udle iy'shumi zikankosikazi wakho ngoba udla wena. Hallelujah. Amen bathandekayo. Hallelujah. So umama ukhupha ishumi but akazikhuphi ukuthi mazidliwe ubaba ongumfundisi. Hallelujah. Ishumi zikamama nezikababa ngoba balabapristi. Hallelujah. Kodwa ukhona umpristi omkhulu. Ayibona inkosi. Lento yokudla ishumi
umuntu mina othatha kweshumi awebe engumpristi kufike ishumi uNkulunkulu ayisaphelelanga ngenxa ukuthi lo baba uyantshontsha aweshumi. Awukwazi nokuthatha i-envelope elishumi uyitshile uyisebenzise and then uyihlambulule. No, kulo omkhulu lo uthi hayi baba sesengiyisebenzisile ngana awukwazi kwenza kanjalo. You are not authorized ukuthi wena wenze lo msebenzi onjalo. Hallelujah. Amen. Kuthiwa abaLevi ekade ingabalungiseleli. Uthi uNkulunkulu ungabe problem nabaLevi zobalungiselela uNkulunkulu. Into engizoyenza abaLevi ngizothatha the tithes from the land ngibanikeze ama-tithes abaLevi. Hallelujah. But uNkulunkulu waphinde wakhuluma kumphristi omkhulu uMoses. Hallelujah. Ubalo umphristi omkhulu who is holding the keys of umphristi omkhulu, the priesthood. UMoses is a bishop who is holding a key. Ngoba umphristi omkhulu is a mediator between man and God. Is an intercessor, umphakathi ekhulelela umuntu uNkulunkulu. So he is holding the keys. So umphristi omkhulu. Amen. Bathandekayo. Uthi uNkulunkulu uthi Moses batshele xa sebeqokelele okweshumi kuma-Israyeli abakhiphe the tithe of the tithes. I think the tithe of the tithes, the tenth of the tithes. In other words, if you are the son and the daughter of any church, you have to tithe. Ministry yako ayisoze yaba blessed because udla inyama negazi layo. If you have got the Father and you have got the ministry, you have to take the 10% from which is our bed. Blessed amakholwa uvuleke umthombo wentsikelelo usadla bonke. Esabathandekayo asiyabheke manje asiyabheke. So umpristi ophethe ibandla kumele akhuphe i-10% yeminikelo yonke ayiqondile ebandleni lakhe. Akhuphe i-10% yeyishumi zabazalwane. Angadli yonke into. Even the son and the daughter, if bayasebenza, if ubaba lona umpristi ophethe ibandla ministry yasebenza, kumele ekhuphe ishumi from isalary yakhe. Ungayenza kanjani imali yakho? Ayokhohlakele kabi kodwa. Usukaphe udle ishumi zakho. Mina kunabantu ayitholakala ukuthi
kunompristi omkhulu Okweshumi ukukhuphe kwenye indoda futhi. Ayi. Awuwazi kwenza kanjani. Ukuthi wena kulo baba onikela Okweshumi kodwa ukhona uphethwe khona. Khona inkinga ngakho. Ngabe uthi usho ukuthi hayi uphethwe nompristi omkhulu. Umpristi omkhulu ophethe kulona ishumo ekhipha kuyena. Hallelujah. So if they've got the ministry and you are working, you are earning the wages yako. That the third person yako as a priest. Ufune the account of the priesthood. Kajalo no mama. Utaka the 10% ye ishumi zake. Afune the account of the priesthood. Balancile uma uzonikelela ukhipha the 10% of yamakhono kuphela ungayikhuphi yakuyidle. And there is this tendency of ukuthi abantu ama ministries angayikhuphi ishuku athi umpristi omkhulu adle namathambo akhe. Kusho ukuthi lo akabizwela uNkulunkulu uphume eyofuna imali. Ngoba manje usefumele authority ongazikhiphi ishuku. Usedla yonke into yonke ekhanda kuyayidla. Ibhayibheli lithi thathani 10% tshela abaLevi watshele athathe 10% from ishuku, the tithe of the tithes. Abenso yonikelwa ngawo. In other words, yonikezwa umpristi omkhulu. Hallelujah. So inkinga ukuthi umprofessor ukuthi ungumvangeli ukuthi uyipreacher unompristi omkhulu udle kwanto. And you won't be blessed. And even your children won't be blessed. Because when ukwamuzalwane esodilayo. AmaLevi onke uma ethatha imnikelo kuma-Israyeli makakhiphe the 10% wezishumi zonke ikhona. This is the tithe of the tithes. Hallelujah. Amen. And make sure ukuthi ekhaya la abakhona baba you do everything ayenzwayo. And then you are the son, you are the daughter. Why now if you are the daughter and the son, but also feel money, you are not the son and the daughter. When it comes to money, when it comes to the problem, you are the son and you are the daughter. When you need to pray, you are the son and you are the daughter. When it comes to the man, you are not the son. Imfihlo yefamily siyazi ukuthi yaba kanjani. Hallelujah. Amen. So ikhona i-tithe of the tithes eBhayibhelini. In other words, amabandla makakhushekwe Okweshumi. Musukola udle kwakhe beyikhona mpristi. Ngoba ukhona umpristi ongapha kwakho. Unless you are the priesthood, awunayo umpristi ongapha. Kodwa if ukhona umpristi ongapha kwakho awukwazi ukudla yonke into. Andimdala eBhayibhelini when we read the Old Testament kwakunikelwa even nemifuno, even nombona kunikelwa ngawo, even nenkomo negusha nebhokwe aswelele konzweni.
uneyinkomo utheza udele zawukhipha leshumi esine lenkomo eyi-1 uthwalisile igusha mpriest awukwazi nokunikela le gusha eyi-1 uthi ngikhuphe kweshumi. Okweshumi akuhambe emalini kuphela kodwa kuhamba nezinto nazo. That is why now zitshona ukuthi igusha zabo aziphelele ziyantshontshwa because the problem awukhuphi itithe kwiigusha zakho. Hallelujah. Kodwa uma faithful ulikhulekela ngaphambi kokukhethwa umuntu o-faithful uThixo. Hallelujah. Awaziyo iblessing ayiyona yangena Thixo. Kunabantu banegusha inkwaba zade bakhipha neyi-1 unikela ngayo. Baneyinkomo inkwaba no-100 yenkomo zakhiphe neyi-1 inkomo ukhiphe kweshumi. If you neyinkukhu Mfundisi neyinkukhu, that is why ufele sifo seyinkukhu ziphele thinya because you don't tithe. Ayona inkonzo endala inkonzo kaJesu le. Ababathandekayo kunabantu nangoku abakhona phakathi kwethu kade uNkulunkulu ekhuluma ngo-tithe of the tithe but they don't do it. But praise the Lord, they were waiting for the right time. Hallelujah. Amen. And ngiyayithanda babishop indlela abagcotshwa ngayo ngaphambi. Ngoba kungagcotshwa ngenxa yegift kodwa unegift ewisabantu. Bokujonga emsebenzi ukuthi njengoba egcotshwa njena ikhamba awashumi yakhupha naka. Ufanele uba uyayenza inkonzo promotion akhuphi kuthiwa no faith. Guess what? Kumele umpriest engakhuphe leshumi. As umpriest awukwazi ukuma phambili emandleni ushumele ngeshumi ongasenziyo. Usidlisa upoison. Ngoba weshumi okwenzi and uyamtshontsha futhi awumntanyana uyamtshontsha. Uthi uNkulunkulu ubonile ozibonelelayo. Amen. Hallelujah. You must be faithful. Now I have failed about bishops the gospel. Now I have failed. From Cape Drive. Kagoto ngatayizo ikiphoshu kahamba. Uma ngifika ekhaya sebenze. Uma ngibuyele emva xa ngisekoma ngabiswa amaphoyisa. Mnumzana siyacharge ticket lika 1 point something. And uma ngijonga le mali angicharge yona yile shumi exactly. Kabuya kabe ngiyazi uNkulunkulu ilandile imali yakhe. Baba angalapha ekhaya semfikile Cape Town ngalapha ngayikhola ukuthi mina ngiyayazi bayezwa intoni. Ongakhupha kweshumi uJehova uyayilandela. Uthi umfundisi uthi kwagula ingane yakhe yaxhuzula engakhupha kweshumi yaxhuzula yaphuma ixhuzule wafuna imoto wayesesibhedlela. Uma esesibhedlela yachekwa kuthiwa ayinathi ingane. Uma ejonga imali ayisebenzisayo exactly the same amount leyo ishumi. Ungakhupha kweshumi uJehova uzoyilandela. Ungakhupha kweshumi awenze uNkulunkulu favor. Kodwa uzenzele favor wena. Obephele lithi sisali konke ninikele kweshumi. Nijonga uNkulunkulu ngeke niblesse na.
ujonga amaphokethi wakho uba anjani. Eroba nje wena erobhayo. Zangiphile ngifeyili, ngawuthi ukuthi asoze ngiphile ngifeyili. And yena bazalwane le nto yenza ukuthi xa ngabe uneyikweleti ufanele ukuthi ozokhupha kweshumi kule nyanga nxa uneyikweleti. Uthi hayi bawubishophu ufuna ukuma kancane kule nyanga lena ngoba ngisampitsheliki. Ngizophinde ngibone after 2 months. Akuyona inkolo leyo. Kukhupha kweshumi ushe ungenalutho. As long as ukhuphe le Thixo ayifunayo. Ikhona into mazala yayingoba ingangelo kweshumi. Into Mfundisi ukufakile kweshumi. Ngikufakile. Ikhaya hayi ukufakile. Kwafanele ukuthi njengoba iroba njena yavele yawela into endingaziyo uba yintoni igama layo. Yashintsha yayindoda ngoba beyintombazana. Ngoba uNkulunkulu esikhaliso sakhona. Ningabona abantu beshintsha kanti ba kunezinto abarobha kuzo. Zange bakwazi ukuthembakala ngokukhupha kweshumi. Ngafika indoda ngo-straight. Inomkhaboma. Musudla into zikaThixo. Thatha uNkulunkulu unikeze uNkulunkulu ushekelo wakho. Amen. Uma wena ufaithful mpriest, ibandla oluphethe noma lingancane kangakanani lizoba faithful eshumini. And ibandla asirate ngenamba. But sirate ngemisebenzi bawujo. Sijonge imisebenzi ukuthi okay ibandla likhulu kodwa amathathi lawakhupha. Fasele urate akuzile amathathi alikho. Alikho. And akwazi umuntu ongakhupha kweshumi abekwe phambili abize imali engayikhuphi imali kweshumi. Asikwazi ukwenza kanjani noma kuthiwa ufunda une-degree asikwazi ukumbeka ngaphambili. Amen bathandekayo. Haleluya. So le nto engiyikhulumayo ngiyayiphila ukuthi u-10% of the tithe you need ukuthi ukhuphe. Ngoba uMoses wababiza wathi uNkulunkulu Moses batsheleke manje ngoba u-Arone wayekadela esidla owamathayithi. Wathi uNkulunkulu noma kuthiwa uthayithwe banikele abantu ngenxa yesono kasofika kuwena shokugcwele. Haleluya. Wathi udle namadodana akho. Wathi our family uma eclean angadla. Kodwa uma emdala from the family akwazi ukudla. Adle nikeke kodwa abemdala. And kune-tendency ekhona umuntu uma engafuni ukukhupha okweshumi avele athathe le mali avele anikele athi unikele lapha amahlwempu ne. Athele ujonga abampofu abantu akanikele mhlawumbe ujonga abampofu bangaphakathi. Athathe le mali eshuma anikele ngayo akakoni okweshumi okukhuphayo. In other words, inkonzo uyigwethinga inkonzo okayibambi. iBhayibheli lithi kwenzela ukulungisa kodwa ikakhulukazi kwabendlu kaThixo. Haleluya. Amen bathandekayo. Haleluya. Ifuna ke xa ukhiphe okwetithe okudlwayo noma mhlambe unikele ngegusha musunikela ngegusha kuthi kulandelele ulise xa usunisile khona phaya kwabo bishop usuyalinda futhi
umnikele leyo nto. Uma uthathile imoto walisalishiye ube sowuyahamba, ngeke umnikele ngeke uthi uyidle futhi wena. Kunomle waba uwatho futhi umbulala nomlenze wegusha lenikele ngawo. Funa awudla futhi nanabe khona uma udliwa umlenze wegusha. Ayebethandekayo. Awona umnikelo leyo nto. Kamsho ukuthi wenza ipati nje ukumakudliwe. And I can bless him with party. Ayebethandekayo. So matshele Moses sengafana manje. Matshele Moses abalevi. Oh hallelujah. Ukuthi mabaqoqe the death of the tithe. On the tithe of the tithe. Masenako. Kuyonikelwa ngakho. In other words, uma uphethe i-ministry badla kanye ne-10% yabazalwane uyena umpristi omkhulu. Amen. Hallelujah. And ube soyajonga ezansi ubakhe uNkulunkulu lalemizi ayiblesse njengoba ikakhulu njena ikakhulu i-ministry yakho. The problem you don't follow the protocol of God. Hallelujah. And udlishumi awuzoba nabantu ababili kuphela. Uqhubeka udlishumi zabo futhi ababili abantu. Wazona 500 sosizakele wena. 500 sosizakele. Awufika ku10% wokushumi. Alibela lapha futhi. Kunenkinga khona abantu abefundisi nabavangeli nabashumayeli abahola ipension abayikhuphi ishumi. Bahola ikota. Bahola ikamkam. Abakhupha kweshumi, akhuphe ku200 abe faithful. Noma engananto endlini umfundisi athi kodwa ishumi esizosikhupha sona. Akakwazi uNkulunkulu ukutrasta ngento eyinkulu. Wena wehlule umthemba ngento kathi ingcayana. Mangakhipha ngayo vele bayangazi ukuthi vele angiphangeli. Ngiphila ngale kankana ngiphila ngayo. Amen bathandekayo. Ayibonge Nkosi. Hallelujah. So mazise bafowethu mazise uma ngempela uthi you are the son, you are the daughter, keep 10% of your salary, keep the 10% from the tithes of the congregation. Amen. Ake mbuzo bangapha abantu abathayidayo abefundisi. Ufanele ukuba uyaphakela but uyakwazi ukuthayitha. And abanye ngoba baba bebandleni nxa umuntu abafuna ukuthayitha futhi. Ayikho inkonzo kaKristu ongathayithwa kuyona. Leso kutshela yona imfihlo. Kusho ukuthi uma uthi uyabaleka ufuna ukuthayitha, uyofa uyakhona. Uyofa kusho ukuthi ngamanye amazwi uyisigebengu esodla imali zabantu. Wehlula inkonzo wena. Hallelujah. So bakalele batshele abaqoqa iminikelo abaqoqa kwetithe bakuse umpristi omkhulu. Amen bathandekayo. Umpristi omkhulu yena unelungelo lokudla. Maniphile futhi. Umpristi omkhulu uba umbishop njengompristi omkhulu unayo i-right yokudla okweshumi. Yo abafu abantu. Hallelujah. Angiyiphinde kodwa ubera nawe. Uba umbishop unayo i-right yokudla okweshumi. Hallelujah. Angabeva abanye. Hallelujah. Sokusuluka. Amen bathandekayo. Amen. Umpristi omkhulu
kuthengiswa lutho. Uma kuzishumi ungenokuzidla and angabuzwa umuntu futhi. Samubuza bazephi ishumi zenu. Fanele bakwalu uyayilandelela ukuthi ziyephi manje ishumi zabo. Kamba uthi uzibani inyeko ozikuphe ngayo bazikaphi. Azibani ishumi. Wathi omunye umuntu ngamkhulekela enenkinga yokufuna ukudutyulwa eCape Town. Kufanele ukuba wafaka izinto emzimbeni zokudutyulwa zesibhawu. Xa sele ebaleka ngokuthi ke ngoku ihubule konke kuba kuthiwa ishuma ngesikhithi ngasenemoto. Kusho ukuthi uyabala. Yavele yamsusela imfihlakazo. Yavele yamsusela vele wahamba. Avele wahlupheka umzalwane. Sukuzilanda ishumo elikhuphulayo uyilande ngenhliziyo. Sukuzilanda ziyeke zihambe ayizona ezikaNkulunkulu. Kupho Mfundisi sisalisho umpristi omkhulu. Asikole phaya emabandleni size nalazo. Umpristi omkhulu uzobona yena wenza kanjani. Uma futhi engabonanga uright kumele kuye. Hayi kule nkonzo asiholelwa kule nkonzo asiyasebenza siholelwa. Hayi mzalwane ayihambi kanjani inkonzo. Uyela khona uyaphangela kwaMlungu ukuze ufane iholo lakho. Masikakobi ngapha kwethende uba kukhona ntoni. Otherwise sizolimala. Sukoba. Amen bathandekayo. Ithi iBhayibheli abalevu abangasondeli bona. Kusho ukuthi Mfundisi, haleluya, asikwazi ukusondela ethendeni elikhulu. Asimenda phandle thina. Ibe ngubishop noma umbishop nezingane zingene. Thina si-assiste ngaphandle ema-ofisini. Amen bathandekayo. Uyabona yena umpristi omkhulu ukuthi into akayenza uma kunesidingo. Abayiprofeti mhlawumbe ushumayela kuthi abashumayela ngakulethile abashumayela banikele ngokweshumi akhuphe envelope akhole ngayo futhi. Baba belinganayo imali. Ayona inkonzo leyo. Ungase ucela imali yokukhwela ungakhupha kweshumi uchile envelope. Amen bathandekayo. Awukwazi ukukhupha uthatha uthwele imali uthi ayincane manje ngithi kanti inkulu kakhulu uthatha isiqalekiso uhamba nanaso. Sizohamba sifike sihlasele indlu yakho nezingane zakho. Kufanele ukuba akho kwanto ebhadla ephumelelayo because utata udla imali yasecaweni. Uney'ngane seyikhona zangena ngathi zaya kwisivula sethu. Awukwazi ukudla imithandazo yabazalwane bethandana negazi labo. Wena uyantshontsha ubhizi uyantshontsha. Amen bathandekayo. iBhayibheli lithi bangasondeli ethendeni lokuhlangana. Abame ngaphandle bona. Ngoba once basondela baphatha bazofa nokufa. If nawe mpristi omkhulu usengafa because ungavumela bangena ethendeni.
bazalwane manje masihambeni siye emabandleni wethu, sihambe kokweshumi, sikhiphe the 10%. Uma unebandla khipha the 10% of the tithes, but uma ungenabandla njengami awukwazi ukuphatha 10%. Awazi alaba unabandla wena ibandla lompriest omkhulu ukhona ubishop awunabandla. Xa ukhwagcine eCape Town akushuma libandla lakho leya. Inkinga yethu endawo esizwe sizenza amabandla ethu. Ubenzi bona kusho ukuthi uphatha ubishop Khiliza ngoba uzenza yena. Kodwa likhuluma kabi ke ngoku. Ifana nokuthi xa sowunemfundiso against imfundiso yakhe umpriest omkhulu, there is no need to sit here, to sit down. Uyasiphazamisa wena. Ufuna esikazi yempi. Awazi apha ekhulu umpriest omkhulu but ushumayela against ayishumayelayo. Amen. Kusho ukuthi manje somdala ne and uzokhululeka ngoqala lento uyifunayo. Ungaziphazamisi sibhekele konke thina. Hallelujah. And inkosi yethu le. Sasithule kakhulu onele manje. Uyayisa. Hallelujah. Yabona manje sizova ngawe sosithi ishumi azikhushwa kumpriest omkhulu. Uyaqala manje usuyaphetha. Ukhuluma into ongayaziyo engeyiyo futhi. Nabantu bathi asoze ishumi zami sidle indoda. Sidle indoda, ishumi zami imali idle indoda. Basho njalo abantu. Asoze. Iyakwazi konke ukumroba umuntu ebekhona kuyona. Kubalulekile ukuthi waqoqa ngo-1967 kodwa kunzima ukukhipha kweshumi. Wagcotshwa wanuka lesikhundla esotweni kwathiwa umlevu umlungiselele, but inkinga ikhona akakwazi ukulida by example. Hallelujah. Abethandekayo akakwazi ukulida by example ukuthi aqoqa okweshumi akukwakhe anike ahambe unikele kwabe umuntu orongo phambili. Jesus. Hallelujah. Abantu ungabuyela futhi usigcome ujonge umsebenzi wethu ukuthi umsebenzi wethu iyaqina na. Sikhale phansi Nkosi. Ubona lo muntu kunzima lo mfundisi lo mvangeli uhlwaye okweshuma okuncanyana. uNkulunkulu ukuthi anokwazi ukumpromote umsebenzi lo because isigebengu lesi. Umuhlwa 1000 ubona nje imali enkulu ngeke ukwazi nokufaka 5000. Ayibele bathandekayo khona phasi yakho kukhona amarobha even ama-bonuses wabo akhuphe nje leyi-1 kuphela angayikhuphi lesibili angayidablishi akhuphe leyi-1 athi 10%, athi uma ukhuphe 10% wenzela uThixo.
kanti usenzela yena. Uzombona ehlupheka asizele kanti inkinga untshontsho kaNkulunkulu. Uhlezi phezu kwesiqalekiso. Bamsizela abantu kanti lo muntu uyisigebengu. Amen, my leaders. Nisakhona kwezweni. Ningancane bo. Sithila amaqiniso manje. Hallelujah. And uma inyani uyithola ithokozele. Ngoba uthole imfihlakalo. Ngeke uzuhluphe ukhuphe kweshumi. Asoze uhluphe ibandla lakho ulinikelela. Amen, bathandekayo. Noma udokotela uhola imali enkulu ukhipha kwa-tithes. Sosugloba ukuthi wenza umnikelo wemali enkulu ubaleka ama-tithes. Xa selokhu umuntu akanikele, uyanikela anikele ngo-20,000 kanti kufuneka akhuphe 30,000 athi hayi ngumnikelo ubaleke kweshumi. Amen, bathandekayo. Ayibonge Inkosi. Mawushe umsebenzi yonke imihla isela angisho awukhiphi nokweshumi uthi bangakhwele ngantoni umpristi omkhulu. Sesayijwayele inkonzo uthi bangakhwele ngantoni. Sale tendency yokuthi masibabizile asikhuphi nepetrol afika shintsikelelo ahambe futhi ngemali yakhe umpristi omkhulu. Kodwa isangoma soma sifile emzini wakho uyasinikeza imali kwabo awudlile kuku ikhipha isangoma ekuku emzini wakho sidle yonke. Ithengwe wena ikuku ngeyakho but uyihlinze wena athi ihlinze yonke ujibulibale futhi yona unikeze yena adlinyama aphe nenyama yonke. Kodwa wena izinto uyazilandelela nasomandla
inkingo empilweni yakho, kufanele uhlole ukuthi uNkulunkulu umonephi kuqala. Uhlole ukuthi ufelephi. Kungenzeka ukuba ufele eyishumi usazikhupha ishumi. And once ungayikhupha ishumi, iyaqala inkumbi edlayo iyangena in the family. Ungena even nokufa in the family, because iminikelo yakho ibamba nokufa in the family. uNkulunkulu akhumbule okweshumi kwakho. Othina Bishop Baba sibongile okhulume kahle phakathi kwethu ngoba